Okay, uKwanele Zuma lona uphuma eMaritzburg. Ithempeli isemzokhanya eJerusalema. Ngaphansi komshumayeli uMdlangathi. Yes. Sisomunye. Homa. uKwanele Mbhele kaNgcolosi othandweni ithempeli phansi komshumayeli uShinga nomkhokheli uMaMpongosi. Mbhele. Asichazele ngathi sunesikhashana ukhona la emgidini. Sitshele nje feeling yaminyaka yonke ihluke kanganani noma le yakulonyaka ihluke kanganani nawe eminye iminyaka ngoba ngibona abantu abaningi bajabule kakhulu amakhosana asajabule kakhulu kulonyaka yini ehlukile eyenzakalile kulonyaka kuneminye nje imigidi ejwayele ukuba khona imihlangano yonke. Okay, into yaShembe ihlezi imnandi kodwa kulonyaka ngicathi into ethanda ukuhluka ukuthi sesisidiscard isikhathi sagcina ukuvuna lemvunulo le yesilungu. So kuvuka lwamuzwe isikhathi sayugcina so usuzwakala omkhulu kuneminye iminyaka kodwa sijabule kakhulu nje noShembe uthanda silibona kuyena lukhulu kakhulu kulonyaka nje asiphathi ngisho imphaka emgidini uNkulunkulu wethu yasiphathela umphaka kumnandi nje kumnandi kakhulu namanje sangathola amanye siyajabula kakhulu. Awunathi imoto phambi kwethu ngiyezwa kuthiwa nechawu siyazibona zintsha kuthi nje lokho kuwena iNkosazane yoNyazi uthi ungenile emlandweni ukuthi zathi ichawu sivulwa ezintsha yokusushele isutshela izukulwane zakho ukuthi hey kwakuyihlathi singakukhona kunjani nje lokho kuyiNkosazane kusho ukuthini kuwena? Kuyisibusiso kakhulu futhi kusikhombisa ukuthi sibaleka kangakanani samakhosazane esontweni nje lilonke ngoba lezicawu lezi abantwana ngibengazazi and ithina bokuqala uNyazi wesizwe ngathi lizoyivula belihamba nathi lehla ngeenyawo lahamba phansi salibona lasikhombisa nje okuyinto ebaluleke kakhulu ukuthina okuyinto enhle isikhombisa nje ukubaleka kwethu sontweni and nanokuthi ke uShembe usananganani kubalekile ukuthi sihlezi nje sigcinile simsulwa ukuze silokhu sisondelile njalo kuyena. Ngizwe ngandlebe nje Mbhele ngisabona ngizwe ngandlebe nje ukuthi engathi usushaya uyayigcina mhlambe ubheka nje bheka ngoba mfethu isikhathi ngempela sokukhuluma inhliziyo yakho yonke ubheka from la waqala khona kuze kube manje ngempela ungathanda ukuthini kumuntu ukuthi ekwazi ukuthi naye ezefike ephume kahle emgidini engaphumi kabuhlungu ephume kahle ngiyobona mhlambe ngizokuthusa sisezothi insizwe usethathiwe usezothathwa mhlambe ungathi nje kube njani and kumuntu esafisa ufike lizinga lakhe ngenze njani wena yimaphi izinto ade uzenze noma kade uavoid uzikwenza uzifike la ukhona umhlanga? Mbuzo onzima ke lo. Usiza nje abantu. Okay mina ngingathini ngathi lolu hambo lobuntombi uhambo nje elingahanjwa kina nombani ngoba angeke ngithi ngizima mina angeke ngithi kodwa umzima obungako kodwa uthatha ukuthi uzazi ukuthi ubani uthatha ukuthi uzazi ukuthi uqhamukaphi ufunani futhi ke ngizonibethi kunama challenges amaningi of which akhona ke ngeke singasho kodwa awulifu uzazi and into engiyibona ibaluleke kakhulu ke ebukhosazaneni nje even namanje abantu oyisondezanisa nabo so abantu wenze nje abangana aba-right abakhuluma nolimo olukhulumayo abubi khona umzima inkinga iqala muzoba nezinto eziningi esemaceleni engahambisalani nalempilo ephilayo yilana kuzozwa khona umzima nengcindezi ngoba vele unabantu abakhuluma ulimo olingafani nawe kanti umuntu abangani besontweni bagidayo bahamba imhlangano ayibi khona enzima nje kuze kufike isikhathi la uNkulunkulu ekubusisa khona ngalokho akubusisa ngakho kusamnandi futhi ngingeke ngisho ukuthi ezimanje kumhlangano wami ogcina kumnandi akukho mnandi ngoba lezi ezenzeke emakhosazaneni lesontweni masungaseyona iNkosazane ngisho uphume kahle kodwa ama benefits usungasawatholi so akukho mnandi ngisho ukuthi uphuma kahle ngisho ukuthi uphume kahle akukho mnandi akekho sisikwane Taso samncane uyambuza ukusisukwane lo muntu uyadlulisa iadvice enhle kangaka mhlambe ukhona umbuzo onaye for yena since wena usamncane mhlambe ngeexperience yomgidi noma nje esontweni usamncane nginayo mhlambe usanda ukubuza kuyena ngazakhumbula khona manje engikuthanda ukubuza kuGwambhele mhlambe ukuthi atshele like abanye abantwana ngizothina abasanda kungena esontweni because khona ingane isanda kuphenduka asanda ukuthela atshela abanye abantwana ukuthi ukuba mhlambe iNkosazane until kuzofika le stage sekusona njengamanje because okay sikhulile manje khona ingane ezisilandelayo ukuze nezingane zifike nathi la sifike khona
lezo ngane mhlawumbe ungazichushisa uthini kuzona ngalokho? Ngathi umbuzo ocishe ufana nowabhuti obekade sikhulume ngawo ukuthi ebukhazaneni ukuzazi wena nje nokuthanda into enhle ngingasho kanjalo because mina solo ngakhula nje ngiyumntwana okhulele esontweni bengiloko ngilithanda isonto ngikule emndenini ongenayo enye into esiyenzayo omunye uNkulunkulu angazi ngambona ngisho kumbona futhi so angibanga izinto eziningi ezingiphazamisayo because ngikhulele enkolweni ngakhula kwazi kwaba manje nabantu engizona nabo abantu engihlale nabo lesontweni abantu engibuza usiya emgidini sesontweni la esontweni so into yenza ukuthi kube nzima nje ukuba nezinto eziningi ke nokugcina usunci kakhulu entweni zasemhlabeni ikona lokho okugcina sekwenze ngazi ukuthi wena mhlambe akwanele oyikona noma ufise okwabanye abantu okungasizi ke so ngicathi lokho nje mama associates akho akubantu aba right nawe ke bese uyazazi ukuthi yini emisele ngayo enye into ke nokuthandaza ke mhlawumbe khoza nasithandazi kakhulu asibona abantu abathandazayo kakhulu but ukuthandaza kuyasiza kakhulu because spiritually kunezinto eziningi esingazazi yabo so ukuthandaza yandlela engicanga ukuthi siyakwazi ukuthi silwe nalezo zinto lezo sole nokuvikeleka kanjani umdede lo sengizobe ngidede mhlambe omunye nganibona ehamba ngenyawo kakhulu nje abantu abangasolisiyo nobona ngazi ukuthi Shembe sashange enyawo futhi mhlambe abafundi engifunda mhlambe sizama ukuthi vezela nje kakhulu usisi uKwanele Mbhele nisiveze nawabile ngiqale ngomdala ngicene ngomncane mhlambe educational usisi uhambe yangakanani yini akayenzayo okwamanje ama-opportunities athini khona lapho ukuze kubonakala ukuthi as much as uNkosazane usonda kodwa lokho didn't do anything ukuthi ungabe usangena esikoleni nokuthi mhlawumbe ungabe usahamba ipath e-right empilo ngoba as much as sonda kule kugcineni kumele sikhumbuze nasemakhaya mele sisibeke izinto phezulu phela nje sizame usitshele nje i-background yakho educationally and sikhonzele njenge-national excellence nekubaluleka kakhulu sikhombe isizwe ukuthi sikanjani. Okay, mina ngikuqala ngine-degree in microbiology and genetics. Give a postgraduate certificate in education. Wow. I have a postgraduate diploma in tertiary education. Njengamanje, I'm currently doing my honors degree in inclusive education. Oh. So, qualification yami S4 currently. So, ukuba iNazaretha nokuba yiqaba lokungafundi nokuhamba enyawo ayikho kahle lento lena ingonkolo nokuhlala kuma principles enkolo yethu nokulandela uShembe kodwa hayi nakho ukwenza nokuthi impilo esiphilayo mesiphuma esontweni injani sifundile siyasebenza imisebenzi siphiwe uShembe si right siyaphila nabanye abantu sihamba ngeenyawo ngoba silesontweni nje kodwa hayi ngoba sabantu kufundiwe kufundi kakhulu kufundiwe ubheka ukuya njengoba nje ngiyabona umajaza Okay, njengamanje ngiyasebenza kwesinye isikolo nje in the Eastern Cape. So, since sengize ngangena ke education, mangibona ukuthi kuzobalula ukuthi ngibuyele ka science la ngiqale khona. So, njengoba ngiqhubeka ngifunda khona la education, ngibheka ukuthi ngiye kuma tertiary institution nje base nginayo iqualification yakhona and agcina ngalapho ngaphinde futhi ngazama ukwenza enye qualification ezongandisa amathuba ami futhi ukuthi ngigcina ngingena in a private sector la sibheka khona abantwana abadinga special care ama special needs okuyiyona ke inclusive education engibhizi ngayo. Khona like akusiwo magic ukuthi nje uthandaza ube uzinike ithemba ungavuma abantu bacekele phansi wena muzazi ukuthi ubhekephi into yenzayo yazi ukuthi izokuvumela ukuthi uqhubekele phambili nawe into ongayenza leyo unganaka abantu abanye abakhulumayo ngoba umuntu engafundela athi we thina kade safunda namanje umsebenzi asitholi so waste isikhathi so nje ungaqala noma yini uzokwazi ukuthi kuyenza ukuthi ufunde nawe ukwazi ukuqhubekela phambili nempilo ayikho into ezakalula empilweni need ukuthi usebenzele into oyidingayo so nathi siba okay sibanga nje abona nje ukuba iNazaretha kumnandi kakhulu sitshela nabantu mhlambe abangazi noma abangasonto abazoyibuka le video lo ukuthi ukuba iNazaretha kumnandi thina sihleli noNkulunkulu ehleli khona sisho njalo ngoba siyayazi imisebenzi yakhe izinto esenzele zona emakhaya nathi
nezinto azenzela abanye abantu ngaphandle abangasonto kodwa abangangeni esontweni ukuthi nje izinto lekhaya ziyenzeka noma thiwa ithemba usenalo lekhaya uyakwazi ukusizakala noma thiwa sama ngeenyawo abantu basithi mhlambe siziqhaza sinjani njengoba sibona sama ngenyawo kumanje kodwa kufundiwe la ekhaya nama sithi uyafika uza lekhaya uzokwazi ukuthi encourage ubone ingane ezilingana nawe ubone abantu abafundile ubone abantu abahamba ngeemoto ontanga bakho ubone intombi like nje mhlawumbe umuntu ongangosisi wakho no 3 something 4 something but she's still a virgin so nawe ungakwazi ukuthi lokho ukwenza ayikho into engakuhlula if uzazi ukuthi ufunani empilweni hayibo sisa asifanye stand manje senje 100% nawe uzokuthi iNkosazane yeah guys siyabonga kakhulu